Ukugeza kubaluleke kakhulu uma umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa ngoba khona la ngizogeza ngisusa amabhadi khona bese kubuya inhlanhla zami uzokuthiwa inhlanhla yakho ivaliwe inhlanhla yakho hamba nomnyama thothi ngizoya empophomeni ngiyageza bese into zami zihamba kahle. Gogo, ngifuna sikhulume ngokugeza. Kubaleka kangakanani ukugeza ngihlale ngiyintombazane nje ngihambe ngiyogeza emanzini angazi noma impophoma noma umfula noma ulwandle. Ukugeza kubaluleke kakhulu uma umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa ngoba khona la ngizogeza ngisusa amabhadi khona bese kubuya inhlanhla zami uzokuthiwa inhlanhla yakho ivaliwe inhlanhla yakho hamba nomnyama thothi ngizoya empophomeni ngiyageza bese into zami zihamba kahle. Omunye umuntu uhlale ehambe olwandle khona bakholelwa ukuyogeza olwandle. Abanye bakhona basebenzisa iwasho amakhambi ukuhlala ugeza umuntu wesifazane thothi into zakhe azisahambi kahle abantu besilisa basakuthandi emphakathini awusathandeki nasemndenini nje usunesigcwagcwa kumele uhlale uyigeze wena. Mhlawumbe ngizigeza ngoba yini mhlawumbe kumele ngisuma ngibona into ezibhede noma mhlawumbe for the fact ukuthi nje ngilala nabantu abahlukene ngenzeka mhlawumbe phela ungahlukana nosibani sengithandana nobani mhlawumbe ngakugezela into efana nalezo. Ungayigezela into efana nalezo ngoba uzobona ukuthi hayibo ngahlukana nalo sengithandana nalo shuthi khona okungahambi kahle kumele ngihlale ngiclean. Uhlala uclean ngaso sonke isikhathi uyigeze kuyinhlanhla yakho uthandeke noma mhlawumbe semsebenzini ubona ukuthi akusahambi kahle kumele nakhona uhlala uyigeze kulunge yonke into uma umuntu ungena endaweni bese uyathandeka. Uma ngishonelwe boyfriend kumele ngigeze mhlawumbe umuntu sasathandana naye washona. Uma ushonelwe i-boyfriend kumele bakwenzela amasiko yakhona. Baye bakwenzela amasiko ukuthi ayingalokho ekulandelela. Bakususe lo mnyama loyo noma kuyi-boyfriend gogo. Uma kuyi-boyfriend kumuntu ade ngashadile naye. Uma kuyi-boyfriend uyakhona ukuthi ugeze kodwa uyisuse nje lelo bhadi lelo ngoba kwakuumuntu wakho nithandana mhlawumbe senihlukaniswe nje ukuthi usekushila emhlabeni. Ngoba uhlala uyigeze khona kuzofika abanye bakuthande bangathi mabekubuka babone nje isithunzi kuyithunzana ingazi ukuthi zinyama sekwenza lo ngasekho angithi. So kunomehluko yini noma mhlawumbe amandla ahlukene ugeza olwandle nogeza emfuleni nogeza empophomeni. Kunomehluko yini khona amandla ahlukene na? Yes gogo. Uma uzogeza empophomeni ugeza olwandle emfuleni ohambayo ngiyengibona kuyefana ngoba kule mfula yomthathu khona le mkhonde ehamba iyofika kulo mfula omkhulu abantu bakholelwa kulwandle. Konke kugcina khona lapho olwandle. Ngageza emfuleni ohambayo vele khona umselo ohamba uyofika olwandle. Ngageza empophomeni vele kuyefana yonke into awukho umehluko. Okay. So ayikho into ukuthi empophomeni amandla maningi kakhulu abanye baye bakholwele khona lapho kakhulu bathi uma uzogeza empophomeni amandla abamaningi kakhulu. Okay. Iwasho lezi ezipinki uyazazi uyayisebenzisa? Ngiyazazi ngiyayisebenzisa kakhulu abanye baye bayithande bona abantu besifazane. Ngokuthi bafuna abantu babo bafuna ukuthi umsebenzini ukhambe kahle bafuna ukuthandeka. So mangifika nje la kwena gogo ngithi yabona manje nginenkinga ethile nosibani umuntu wami mhlawumbe sekhona into engahlangani khonto onganginika zona izibambelele izingcabo uyazenza into efana nalezo. Uyazenza into efana nalezo bese kuyaqhubeka uthando lwakho luhambe kahle kakhulu. Uyanjani uyaliqinisa? Ngiyaliqinisa uthando lakho ibambelele izingcabo into ezikanjalo. Ake sikhulume ngomuntu osengishiyile ke ngimfunayo wangishiye ngambuyisa iboyfriend ehambile. Uyakhona ukumbuyisa uma wena usamthanda yena engasakuthandi. Hayibo kanjani? Phela kusuke kanjalo phela vele kusukushiya ngoba engasakuthandi wena usamthanda. Simbuyise yazi phela sikamhlaba lingana asikhona efuna simbuyise. Ukambuyisa ngafike nginike ukuthi umbuyise umphephethe into ezikanjalo. Uyabuya umuntu wakho uyanika khona ufika umbize yimi ubani wakabani ngicela ukuthi ubuye sibani bani. Gogo uyaxolisa. Lalela sabuye senze into ukuthi umuntu umphephethe abuye. Kwenzeka. Abuye wangempela? Ebuye wangempela. Niyagaranta?
Hayi gogo ngeke mhlambe without saying iprice yangempela imalini mhlambe lokho nje ngithi manje ngicela ngiphuma ngifuna ukuyomemeza manje mhlambe imali around how much mhlambe around ama1000 ama100 mhlambe singathi from yabo ukubuyisela umuntu wakho isithanda sakho isithanda kakhulu kuye kuqale ku1.5 ngiyele depending ukuthi kanjani but wena guarantee ukuthi le ikhaya kamhlabe yalingani kune period kunesikhathi esihlapha ukuthi hayi ngoba seliphela u1 year niyahlukana ngeke asabuye noma kufanele ngisheshe ngize kusashisa noma ngabe usuno 5 years nahlukana uma wena usamthanda hayibo gogo ungaqamba amanga uyabuya noma saphela 5 years yebo for the first nje sathandana hayi ngeke siye comfortable umemeza thana samthokoza gogo siyabonga siphathi sibonga ithuba lakho ugogo MaKhumalo uMaKhumalo sibiya phansi kwamhlabi yalingana inamba sosebenzisa yona le yababa yakhona lekhaya sizobhala yona ukuze bakuthole khona ukuthola kuyona thokoza siyabonga thank you so much sana siyabonga.